Kuyasithokozisa ukuthi sikhulume nawe. Kaba ku-Pastor Channel New Flick. Inamba isethe kuphela ngomlandeli. So ngo-9 ekuseni kuya ku-5 ntambama kuphela. Ungawusebenzisa uWhatsApp, ungawasisa ama-SMS. Namhlanje sibheka usiliwa kaMathenjwa 837 siliwa Mathenjwa 837 usawubona Pastor Winning. Bengicela ukubuza. Kuchaza ukuthini uphupha inyoka enkulu emnyama isendlini yakini ikucinga uyicashela? Okay, inyoka iyaba idlozi, iyaba ithongo, iyaba isitha. So number 1, uma uphupha number 1 ngokwesintu, uma uphupha inyoka emnyama kuwuphawu oluhlume ngakwenzi lutho. Lokhu kungakhomba uvakashelwa isidalwa noma idlozi lasemanzini, kakhulukazi ngabe idlozi lomlawo noma ke nje idlozi elithile lakho. 3, kwesisikhathi kuyenzeka ngesikhathi uphupha la inyoka emnyama kube uphawu oluhlume ngakwenzi lutho. Lokhu kungakhomba ukuthi isitha sakho asinawo amandla noma amacebo noma indlela yokukukhaphela. NgokaLuka 10:19, bhekani nginikile igunya lokunyathela inyoka nawufezela phezu kwamandla onke esitha. Anisoze nonwa ilutho. Kanti amaHubo 91:13, uyakunyathela ingonyama nebululu, unyathele phansi ibhongo lengonyama nodrago. Number 3, ngokwenkolo, uma uphupha inyoka emnyama kuwuphawu olubi uma ekuhlasela. Lokhu kungabuye kukhombe ukuthi ungase ubhekane nolaka likaNkulunkulu noma nentukuthelo kaNkulunkulu ngenxa yeziphambeko zakho. uNumeri 21:6, uJehova wathuma izinyoka ezinesihlungu phakathi kwabantu zabaluma abantu abaningi bakwa-Israyeli bafa. So number 4, kuyenzeka futhi ngesikhathi ngokwesintu uma uphupha inyoka emnyama kuba uphawu olubi uma ekuhlasela. Lingabe lukhombeke ukuvukelwa isitha ngenxa yokuthethiswa idlozi lakho. Shuthi kuyenzeka ugcinwe usuvukelwa izitha ngenxa yokuthi idlozi lakho aleneme ngawe ngoba mhlawumbe awufuna ukulandela ubizo noma kukhona oluculo lingabe selidedela izitha zikuhlasele. So number 5, ngokujwayelekile uma uphupha la inyoka emnyama uphawu olubi uma ikuhlasela. Lungasho nje ukuthi kunesitha sakho okumele usiqaphele kakhulu esizama ukukukhaphela noma ezama ukukugadla ngemithi emimbi. Izenzo 28:3, kepha uPawule ecakashile iqha lezinsaba elibeka emlilweni kwaphuma inyoka ngenxa yokushisa yamnamathela esandleni sakhe. 6, futhi uma uphupha inyoka emnyama kuwuphawu oluhle uma uyishaya. Lokho kungakhomba ukulwa nokubhekana nezitha zakho noma nesitha sakho. uJobe 26:13, isandla sakhe sigwazile inyoka esheshayo. Kanti number 7, empeleni uma uphupha inyoka emnyama kuwuphawu oluhluma uyibulala-ke. Lokho kungabe kukhombe ukuthi sesehluliwe, sesenqotshiwe isitha sakho. uGenesis 3:15, ngizakubeka ubutha phakathi kwakho nowesifazane, phakathi kwenzalo yakho nenzalo yakhe. Yona-ke iyakuchoboza ikhanda lakho, wena uyakulimaza isithende sakhe. So kungenzeka ubuphe la uyishaya le nyoka uyibulala ngoba amakhathakhatha osenzayo okhomba ukuthi ayasebenza, noma ushaya le nyoka uyibulale ngoba uyathandaza, uyakhuleka, kukhomba umkhuleko wakho ukuthi unamandla ukukuphindiselela lapha. 18. Number 8, kuyenzeka futhi uma uphupha la inyoka emnyama kube uphawu oluhle uma uyicashela. Lokhu kungakhomba ukuthi noma kungasho imizamo yakho yokugwema umuntu oyisitha sakho noma imizamo yakho yokuqhela kumuntu oyisitha sakho. Number 9, kodwa-ke kwesinye isikhathi uma uphupha futhi inyoka emnyama kungaba uphawu olubi manje uma uyicashela ngoba lokhu kungabe kukhombe ukuziba, ukubalekela ubizo lakho uma unedlozi. Sho kuyenzeka awufuni ukulithatha lo bizo, awufuni ukulandela ubizo, awufuni ukulamukela ubizo. So asibonga kakhulu. Siyabonga. Be blessed.
ngibheka kuyo Jesu.